iyafika lento fihla umbono ugcina umbono umbono uyalingwa mawungalingwa kona umbono uyalingwa mangewona mangabe ungalingwa akusiwona wothi ngani abafoko Josefe bamenze njani uJosefe bamdayisa ngenxa yombono uma esedine kahle sehlezi kahle kaNkosi inkosi ithi nginikele konke esandleni sakho kusuka umfazi wenkosi uzothi lala nami umbono uyalingwa wena phatha umbono baleka nombono uJosefe waphatha umbono nje wabaleka nawe wabasejele wafihla umbono umfazi usambambile baleka Josefe asho njalo amaswati amahle abekunene babehlabelele bathi baleka Josefe ushiya ijazi lakho washiya ijazi wabaleka nombono umbono wasala ijazi lahamba ijazi kanti ijazi lomfakela icala usethi umfazi ubembamba owakho umbono mawungakazi ulingwe abo owakho umbono mawungakazi uhlangane nezimpi abona umbono uphatha ukhala inyembezi umbono uphatha kanti uthi abantu bakubambisile kanti abakubambisile kanti bayakudla ngemuva bakho umbono yabantu into izwile abantu abazwana ayingenanga la unyazi lo basheya bonke abanjwa amandla bonke noma sibanjwa amandla sonke emsebe kodizwi lakhuluma nomuntu oyedwa umuntu oyedwa uzwizwi olizwi wawugcina umbono wawugcina eshaywa wawugcina edelelwa wawugcina engadlile wawugcina ezodwa wawugcina engamukele wawugcina umbono uthi nakuba-ke kodwa ngiyamazi umuntu ngiyamazi kuKristu angikwazi okunye ngaphandle kaKristu ugcina umbono wayeka abafika babapostoli enkonzweni kodwa Nkosi ngithini namhlanje kuyenzeka ufika abantu enkonzweni kanti bona balahlekelwa izinto uNkulunkulu ayaphathise zona mawusuthubeka nombono bakushaya ngamatshe bafuna uyeka into oyiphethe Nkosi ngithini ekuseni ungawuyeka umbono noma sikujikijela ngamatshe bamba umbono uyeka manje bonke ababheka kuwe usuku bakhala abasoze bathanda uthi uStefane lithi izwi lenkosi wayegcwele umoya amatshe ajikijela manje bashaya umbono abemjikijela ngamatshe uthi
amatshe wasifaka uzwa amatshe nje awugcwele uyezwela nje unenhliziyo encane awugcwele mawugcwele kukhona izinto ezingena ngala siphume ngala kwesisikhathi uvela uthunjwe amen haleluya amen baba Mashkof ngilale kahle angikhalisa ngilale kahle angikhalisa usizi lwenyama ngikhalisa usizi lakamoya uNkulunkulu akasebenzi ngomgcotsho ongakwazi ukugcina umbono noma ufakwe emanzini noma ufakwe emlilweni ukhona uJehova nangaphansi kolwandle ukhona ayikhiphe zakuwe ngayazi ayikhiphe kuhlasele ngayazi gcina umbono uthenjiwe ekhaya uyisethenjwa baba maphumulo ngicela uthandaze mashimana thandaza Kifundi shikusa makosi barelelelelelele ithi laba Nkosi siphambi kwakho siyakhamanda masamasa masini glory to Jesus siyasisisa mazamazama siyakukhunda madabajaba siyanithamatha nina siyananamathamana siyalililili siyahama tamuhana siyena mathamana masamana mashamaya siphambi kwakho Nkulunkulu sikulalele inhliziyo zethu sizibekile lathini Nkulunkulu wethu onamandla onke siphambi kwakho abukho kufihlakele kuwe Nkulunkulu wethu ongcwele sihlule ekseni Nkulunkulu wethu kulecala siyamahahana manamasimana mana siyaninina mananana hananasina siyakukuda majamajamajamana madamana masina kukukunana sininana siyanahanatana siyaninini siyaninini siyamana muhu siyanaha siphambi kwakho Nkulunkulu kubeka nomgcotsho wakho samasa majamana kukuda masibasaba shamana masiyana sisisa mazamanda sikhutha mathomathomo sikho point asifundeni izwi lenkosi esizohamba nalo sonke makholwa fanele uzibuke izwi lenkosi lisibuko uJesu kahle kahle uJesu wamnqoba uSathane emzukwane ezile ukudla bishop Manyathi insuku ezo40 imini insuku ezo40 ebusuku kodwa wafika uSathane ezotesta emkhothela nezwi ngiyafisela bazalwane ngikhalisa ukunifisela kuthe ngathi ngaba nalesasefo uJesu abanaso ethi uSathane ziphonse phansi mina ngizokubeka phezulu wathini uJesu kulo
ulotshiwe sathana ukuthi ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho. Kulesi sikhathi kufuneka ibandla livula amehlo. Lingathathwa izinto ezingekho liphethe into ekhona. Yo. Ibandla. Hayi. Angazi noma izwi ngilifunde noma ngixoxe nje. Baba. Noma ngixoxe. Mina ngicabanga ukuthi lo mbono anidingi nuthathe kalula. Noma nuthathe nje ngenjwayelo. uNkulunkulu akalibhubhisi izwe engaxwayisanga. Fanele niqaphele manizathu lomthandazo. Lo mthandazo kukhona ingubo ezogqokiswa amaKristu. Amen. Kodwa mayethanda. Lo. Kodwa ke mayethanda. Ekhaya la ngisuka khona kwathiwa igama lami elikhulu kakhulu kuthiwa ngumprofeti. Ngizwile ngilele ehotela Mahlokovu ukuthi lento badinga bazoluhlu ukuyihlukanisa. Ukusonda nokukholwa. Ukusonda into ekhumulekayo. Ukukholwa kukhumuleki. Ngakukhumula. Baba Mahlokovu ukholwa angikhumulanga ngithi mangithatha u40 days liphuma igama elithi ubeyokhipha isisu. Kodwa ngizange ngikhumule lento. Ngisuka kude nayo. Ungakhumula ingubo igqokiswe uNkulunkulu ikhumuliswa inhlamba. uJesu sathukwa namanje. Wathukwa lenge siphambanweni usathukwa namanje. Sitshela ukuthi ugqoka iDNA yasezulwini. Oh Jesus. Inhlamba isiboniso sokuthi ugqoka ingubo zasezulwini. Lo. Lolu mgomo awunaluzi ungathukwanga. Lolu mgomo mangabe uvele wadonsa ungazange uthukwe akakabi lona. Ugqomo mawuya phezulu kufanele ujijele ngenhlamba. Mawujijelwa ngenhlamba ufihla ingane. Ungazongi. Ungaqulisi. Ungabizi imhlangano. Mina ngangawubiza umhlangano. Futhi ngangawina. Ngoba ngawina mase kuhlolwa intombi. Kwathiwa yikho. Ngathi ngiyaphakama bathi kuyiya ngathi uthi lo muntu ongaphakathi angingagwiyi. Akona amandla ami. Amandla. Ngogwiye ekhaya. Ngomthandazo. Ukhathazwa inhlamba uye kumthandazo. Ngasangalala uJesu ethandaza. Inhlamba. Hayi angazi baba unyathi. Umuntu umegcotshwa baba ngithi ugcotshwa abagcotshwa abagcobayo bafaka amafutha baba bayagcoba ngithi. Ya. Mawusugcotshwa uJesu. Olangempela ugcobo. Inhlamba zonke. Hey. Olangempela ke bona. Inhlamba nje zodwa. Akekho futhi umuntu okholwayo. Wena uthi uyikhola into oyiphethe. Wena udinga uzethembe wena. Uthembe wena noNkulunkulu wakho. Imfihlo uNkulunkulu atshele zona usenzisise. Umlalelo umanyenyeza kancane. Mayithi asihamba uhambe, mayithi siyahlala uhlale. Mayithi ungayi ungayi. Methi siyadla udle.
Yo. Amen. Baba. Amen. Nithini manje sibabhadisi egameni likayise nele ndodana nelikamoya. Umoya uyisiqu sesithathu sobunkulunkulu. Umoya umisela uhamba nathi. Uguide. Akona into enikabangayo. Umoya ugcwala uguide wekholwa. Into engadikho. Into lithi mazophuma ikholwa, lithi moya igcwele. Akasakala umuntu lebhonke. Bonke njengenkomo izumswane. Oh. Nake wabhonga ufuna ukukhuluma mlaleli. Endleleni kunengozi ungahambi ngale ndlela. Uhamba ngale ndlela. Sihlupheka kangaka nje. Ayisho. Simanga. Ngaba siyithi thina sibona thina bokuya kamhlaba yalingane enyangeni. Mina ngiyabatshela mina ekhaya ebandlene kwathiwa ngiligadi. Ngithi la ekhaya thina siphila ngokuthatha emunye. Ayikho into esiphathayo. Noma ungena empini siphatha amagama amathathu. Noma ungena emlilweni uyobosini ubona amagama amathathu. Uthe uyohamba nathi. Wathi uyohlala nathi. Akasho njalo baba. Wathi niyoba yini? Amadodana ami namadodakazi ami. Uma nje niphila ubungcwele. Ngiyamthanda uPaula mesethini. Baba, angani namhlanje uthi ngikhulumaphi? Ngiyamthanda uma esethi umbuso baba unembeza wami. Awunayi. Mawuyogomela uthi unembeza wakho ungakulahli. Akulahle bonke abantu. Abalahle bonke abantu. Amen. Hayi angazi mangahlabelela manje ngenzeke enye into. Kodwa ngiyawuza umzuzu eGetsemane. Ukuthi washiwa uNkulunkulu. Washiwa na izihlobo zakhe. Ngeke ngiqondisise lo lusizi lwakhe. Bese lithi ngeke kodwa kuphele. Ukuthanda wena. Ngiyikhumbula iGetsemane. Oh Jesus. Masihlisihla sinahla amakhekhe nje. Hey. Oh. Jesus. Masiphuse igazi asingaphuzi nje. Siyakhumbula. Sikhumbula ukuthengela uNkulunkulu. Sikhumbula ukungena endaweni engcwele. Ayangena khona umpristi omkhulu wangena ngegazi lakhe. Bonke kade bengena ngegazi lesizwe. Mina priest. Oh, dabla masu. Wangena ngegazi lakhe. Leli gazi liphele. Adingi kunesela. Adingi makhanda. Adingi mafutha. Adingi manzi. Liphelele. Namsukwane sawulele. Ofakazi bathathu. Igazi, amanzi, umoya. Bathathu ofakazi. Baphethe na. Noma ibhokisi baba madlokovu. Noma baba singangcaba ngaleli ethi ufish. Ayikho imfihlo ebhokisini. Imfihlo isekuthenini. Ulana baphethe into ofakazi. Mina washo njalo wami baba. Namanje baba masingabusane ngikwenzele phela uma uphethe ibandla baba. Ibandla linezinto asifuni ukuhlazeka. Wayathi wabuka kumfundisi athi noma ngakhala kukhala uphiyane
bakafo uliphethe lithikithi igama lenkosi ayikho ukuhlehla bazalwane amathikithi enkonzo abalulekile lokho kukutshela ukuthi uthembekile esikoleni ophethe kusona kodwa kuyona into othi mawulele siyabonga nesondla ngoba sisebenza kodwa into le no athambeka ngokushumi nemnikelo akuyona into le Awu. Phatha ufakazi phatha DNA phatha DNA Yesu uthi mhlamuka ngishiya lo mhlaba igama lenkosi lithi izinto ziningi ikhaya baba nezinto eziningi uthi kubona njalo ayositshela abuye ke baba athi mina ngiyindlela athi neqiniso athi nophila abesethi athakekho yabo ngibone ngathi ke lapho wena kabonke ngibone ngathi wayesethi ngezale athakekho uzoza baba phambi kwami Twaya seliyashona sizogqoka isingubo emsebe yokuthi masahwa sithi ngoba sebemsahile madlokovu nami ngisahile sizogqokiswa owabezwanga baba sizogqokiswa ingubo yokuthi amakholwa asazohlaselwa mongayithathanga ingubo la thatha ingubo oyothi mawuhlaselwa uthi angife ngifaneze thembisi elithi zenkosi abaningi bafa benjani bekholiwe kodwa benjani isithembiso Bengazama beliswa isithembiso kodwa benjani kade besithekazele sikude haleluya amen funda we baba uLuka 24 sesiyahamba njalo incwadi yokuhamba amen ay mina ngazi kwenzeka la le pulpit kukhona izwi lenkosi elithi bangahamba inababili bengavumelananga ngodaba nanoma yiluphi nizovumelana nenkosi noma nizovumelana nenyama yenu ake ngisho ngoba mhlambe ngiyagcina nokumenye manje angifuni ukongcwele mase ngekhaya athi khona okushiyile mntanami angifuni baba ngifuni kuthiwe khona engikushiyile ukukholwa kuvumelana nenyama mawufuna ukuthokozisa uNkulunkulu phambana nenyama yakho isithe somuntu esikhulu inyama yakho abona abazalwane uhamba nesitha sakho nje inyama yakho nala ibingafunusi nasekuseni ibingafuna uvuka uyabona ukufundela ukulwa nenyama yakho ubeka nayo inyama inebhokisi kaAfbo umphefumulo yontula uthebe masi inhliziyo zabo bazenza likhuni asifunde baba angifuni ukuphambana nesikhathi salekhaya ekuphunywa ngaso sifunda uLuka 24 sifunda
uverse 29 sigcine lapha ku-31 so bese siqedile. Sesifuna manje into esizohamba nayo. Nikhona bazalwane? Amen. Ayinginibuza into eyodwa, niyawuthandaza umthandazo omkhulu? Niyawuthandaza? Nithini? Bese nithini? Bese nithini futhi? Bese nithini? Bese nithini? Bese nithini futhi? Usiphe namhla isimba. Siphe namuhla isinkwa. Lo mthandazo uyisiprofeto. Sixolele izono zethu njengoba nathi. Uyabaxolela? Ma uyikholwa kukhona izinto okufanele uzimukise nje. Ngoba uyobamba umuntu kanti yena akakhethile. Kanti akabaliwe. Uyombamba umuntu kanti wazobuqukaba. Wazohlupha Moses esinabo kulesikhathi. Akazange akhethe. Wena mkhetho. Fulamela. Xolela udlule. Funda baba. Siyafunda ngokaLuke 24 verse 29. Ningakukhohlwa lokuya. Kukhona ingubo esogqokiswa yona. Ngicela nilalele lezwi lenkosi. Khona ingubo esizogqokiswa yona. Iyangikhalisa le ngubo. Khona ingubo esizogqokiswa yona. Funda ke baba. Verse 29. Yebo. Bamncengisisa bathi hlala nathi. Bamncengisisa bathi hlala nathi. Obani laba? Akubona yini abafundi bakaJesu? Akubona yini abebehamba naye? Ngibona. Kwafika isikhathi manje sokuthi bamncengisise. Bathi hlala nathi Nkosi. Ngoba sekuzoba njani? Imini iyadlula sekuzokuhlwa. Ayikho into emnandi njengokuhlwela sewungekhaya. Funda baba. Bamncengisisa bathi hlala nathi ngokuba sekuzakuhlwa. Yes. Nemini isiyadlula. Uba ukhona nongaboni. Anikaboni bazalwane. Anibona ukuthi imini iyadlula. Ngakini mhlambe kusasa. Aniboni? Mawungaboni kahle ofika ufunda uMateyu 24. Ngoba lapho khona indaba ekhona futhi. Masikholwa kukhona imibhalo izogcwaliseka kodwa ungavuma umbhalo omubi ugcwaliseke ngawo. Isikhathi sokugcina sithi amanyala ayoqala. Endlini engcwele. Uyavuma wena? Kuba umfundisi la. Ungabe umfundisi edolobheni. Ube yivolunteer la, ungabe ivolunteer edolobheni. Yala tshela inyama yakho. Kuthi umuntu okholwa akakwenzi lokho. Inyama iyatshelwa yakho xoxa. Funda baba. Wangena wahlala nabo. Wangena uJesu wahlala nabo. Bamncengisisile. Nyaza abanye makuthiwa kuthandazo bayangunduza. Wangena uJesu wahlala nabo. Funda baba. Kwathi sehlezi nabo ekudleni wathabatha isinkwa. Wabonga. Wasihlephula. Wabanika. Ubafunda ngathi isinkwa sebemodwa njengoba ngithi kukhona imfihlo. Engezona zonkukaba.
Yebo baba. Amehlo abo ayesevuleka. Amehlo abo ayesavuleka. Uyabona ukuthi lesidlo sasihlukile. Amehlo abo ayesavuleka. Wayesenze njani uJesu? Bamazi wayesenyamalala. Bamazi uJesu, bamazi. Bahlisingwa. Baphuza igazi. Amehlo abo avuleka. Base beyamazi. Yilento yenza ukuthi uma sebesahwa basisahwe ngoba bahlisingwa. Bahlisingwa singaphakathi bayamazi. Namehlo avulekile. Badle isingwa. Asidla amakhekhe baqotsha. Sidla isingwa. Sidla isingwa. Ekwathi ukufa kubhekile. Ithi lento engaphakathi kulungile ngife mangifa. Ngoba udlisingwa. Abapostoli bahlisingwa. Yilento eyenza baba makhawe enkolo. Noma sebesafa badasisahwe isingwa. Bahlisingwa. Bamehlezi nathi kodwa bahlisingwa ke manje. Bahlisingwa. Base beyamazi. Mase bemazi. Bathi asife masifa. Ashawe mashawa. Kodwa le ndaba ngeke sishintshe. Ngoba ingaphakathi. Ivalele mbona. Injengomlilo oshisayo. Asife masifa. Bahlisingwa. Kule ntaba besizodlisingwa. Nkosi yami. Ningixolele bakwethu. Sizodlisingwa. Sizothenga nomuthi wamehlo nje. Avuleke. Nkosi yami. Sizothenga nomuthi wamehlo nje. uNkulunkulu wenze le ntaba ngokufuna ukuzala bakhe abazodlisingwa. Bese beyamazi amehlo abo avuleke. Bese bayabona. Babona imbono bahlukanisa izinto bathi lokho kwasekhaya. Bahlukanise bebuka iTV. Bathi lokho kwasekhaya. Bathi lokho agona kwasekhaya. Amen. Amen. Engithi ukusiza kancane. Bese siyathandaza. Siyaqokiswa namhlanje. Uyayifuna le ngoma? Noma uyifuna? Sayifuna. Bahlisingwa. Amehlo. Uyabona amehlo mevuliwe. Ukholwa kadethe usathane noma khelwane bakho. Soke sibone ukuthi usazophuma yini neBhayibheli. Mawudlisingwa. Mawudlisingwa noma ungashaya kanjani. Uthi mina ngeke ngimlahle uJesu. Hallelujah. Yabona ngubo esayigqoka la. Kule ntaba. Eyokuthi mawubuka lapha ku TV ubone ukuthi lokho akukona okwakithi. Ningathatheki makholo. Bambelelani uJesu, bambelelani kumthatho ebuke. Msanunyakasiswa. Msanunyakasiswa, ninganyakasiswa nazi prophet. Ninganyakasiswa nayilabo abazi idea yakho. Abangakunyakazisi. Utho wethu baba akasho wena. Utho wethu niyobasizi ezweni. Kodwa imali sibindi ningesabi. Mina nginqobile izwi. Asabi thina sisatshiswa. Mawukhona bahamba abaphrofethi bamanga ngoba bazokusabisa.
nemoto ezinamasondo emhlanje anginitshele bese ngiyahamba futhi ngiyekami madlokovu ngiyekami nginekhaya lami engalakhelwa uThixo engekho umuntu akekho umuntu ongathi imali yakami imali kaNkulunkulu nemoto engihamba ngayo imali kaNkulunkulu ngoba mina ngaphatha umbono ngawuphatha ngidelelwa engitshela ukuthi mina wami umbuso nguthatheni funani konke lokho ile nto uzoyifuna kule ntaba funani konke lokho kunye kuyoneselwa mawuvula amehlo bethi nayi imoto lapha ku TV uthi mina nginenkulu ha Jesus hayi yini ngithi nginenkulu uthini uJesu mina ngiyuvuka nokuphila umuntu okholwa yini nomefa uyophila thina sigqoka ijazi elikhulu ungakhululisa insisi ungakhululisa ungabi namali imali yofika ngesikhathi sayo bamba umbono ugcine ukhulise unesikhathi sayo siyaqokiswa ke namhlanje usuzulisa isogqosana hayi ngeke ngathi ake ngodumuza nje kaMbolofiti bazalwane umuntu onokuthathwe emunye uMbolofiti ngokwa ungathi lamakholwa baba lamakholwa kungathi awangiswa umuntu manje uthathwe uMbolofiti wakhe wendlela yakhe akabonelwa uyazibonela indlela yakhe umuthathwe munye hayi ake ngimchaze umthathwe munye baba manyathi uNkulunkulu uyakhuluma uNkulunkulu uyahamba uNkulunkulu uyezwa uNkulunkulu akaqedwa indoda njengaqedwa ayipheli bangaphela bonke abantu nathi safelwa inyanga ngasekhaya nabethaba nathi lesana safelwa inyanga eyidumile Jesu wafofu lobambile kuzofa uJesu uphila emintanhlela noma ungafungena imoto ingazange ime abahlupheke naye bazobusa naye lithi sineNkosi sinefa Hayi sinefa wabapostoli sinefa enginosulwini engathintwa masela engahluwa nayinundu akukho nekhamteksi ngale sinefa thina egcina ezulwini noma ngalala ngabonanga obuhle ngilala neNkosi ngiyovukela uphilo phakade elithi izwi leNkosi abangamazi uNkulunkulu bawuvukela amanyala phakade thina sovukela uphila ophakade igcine lento igcine amen wangena wahlala nabo wabaphisingwa mase behlile isinkwa
bavuleka amehlo base beyamazi ake ubuye nalo ke emsebe kuthi amehlo hawawusho mvangeli Aseyahleka Jesu. bapha bavangeli abakavuleka amehlo amphinde sizovulwa amehlo akamoya sikwazi ukubona umphiki Kristu ngoba kuthiwa uzalwa ngaphakathi sikwazi ukuhlukanisa abakumanyathi awuhlukanisi ungekho umthathu lesigu sesithathu ngicela ukusisho ukuthi siyini kodwa mhlambe mina ngento engaziyo awu nangu nobaba omdala lemuva i-Grand T yayinkambi yayingewona ama-Tipex ikhofi laliyinkambi lalingekho leli khiwathele komshini kwabekwa isisefo ngicela ibandla lithatha isefo uma uyasefa uma uyahlukanisa leli tiye wawungeke usibona inkambi kade ubeka isefo wasana inkambi ngaphezulu itiye ngaphansi mawukhona uhamba nomthathu emunye uyasefa uyahlukanisa uyabona uyaprofita uyathandaza uyahlukanisa uhlukanisa sebekuxhawula bekubulisa uhlukanisa haleluya hayi sengikhuluma nomunye ke manje khuluma nobaba ungadli noma ilaphi please yakunceda ngobele kaThixo ungadli noma ilaphi umuntu ophethe umbono akadli noma yayazi into engizele khabela khaba Yayazi into engizele sibele siyothaba lithaba lathaba lishebele siyadaba ajiyodaba jibili thali losana nguye nguNkulunkulu okhona ngihamba ngaphambi kwakho ngilandele ngangabazi ngilo uNkulunkulu hamba nawe sikaphele ungadli noma ilaphi ungamanya futhi noma ilaphi funda ukungilalela amen ngicela sisinosipho uthandaze siyakwenye inkonzo manje